Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Ukwazi ukuthi lapha ke izifundo zakho zikwazi ukulunga. Sibingelele mntakababa singena lesi sikhathi nje sibingelele umphakathi wasePietermaritzburg noma umphakathi waseMgungundlovu sibingelele nje kuzo zonke izindawo baba uZondi siyabingelele ekhehleni lami kunezinduna namakhansela nabo bonke nje abantu abazi iphathi mandla zaseMgungundlovu siyabingelela sithi cha siyayithoba siKZN Matric Academy mfanuphetheni wakwaZulu oprincipal wesikole. Okay, so nje why principal what is the purpose yokuthi ke lapha ke nilungiselele lapha ke abafundi baka matric lapha ke izifundo zabo? Mhlambe ngoba sazi ukuthi yonke into eningizimu Afrika ukuze ukwazi uqala impilo yakho impilo bathi kusinsikhathi iqala la mase uno matric khona umatric yezinye zezinto ezibalekile ekwazi ukufaka emanyuvesi ekwazi ukufaka kuma college ahlukahlukene ukuze ukwazi nawe ukwenza lento ofiswa oyiphupha hayi lokho sasiphupha emakhaya sithi sibona iphoyisa la kwamakhelwane sithi sinathi sifuna ukuba iphoyisa cha uyakwazi ukuthi uma usulungisa umatric wakho waphasa uwenza amakhozi ahlukahlukene. Okay, so siKZN Matric Academy sithi ke silekelela zonke i-student noma bonke abantu abasha baseningizimu Afrika abangenawo matric noma ngabe kuthiwa wawenza ngo1980 noma kuthiwa wawenza ngo2000 noma kuthiwa wawenza ngo2019 la kweKZN Matric Academy siyakulekelela. So how many subjects niwathatha kuona lawa awakwa matric mawuthi akwenza kahle? Ngoba siyakuthanda nomlaleli siyamthanda ngoba ne-students siyathanda nanokuthanda nje ku-youth sifuna ukubona iphumelela sithi sithumela i-statement sakho noma thumela isitifiketi sakho usinikeze inombolo othumela kuzona ebese ke sichecka ukuthi waphasa kanjani masibona ukuthi waphasa kanjani yilapho ke khona sesibona ukuthi okay wena uma unga-upgrade izifundo ezintathu noma izifundo eziwu4 ubukahle kahle inhloso yakho ufuna ukwenza bese yasho ukuthi ufuna ukwenza upgrade ake izifundo kwelezi zizokusiza ukuthi uma usuyiphase kahle zikusela uyakhona i-guidance ke yona into esiyenzayo la eKZN Matric Academy senza ke into ezihlukene njengoba usabala nama subjects sine mathematics sine mathematical literacy sine physical science sine geography sine business study sine accounting sine economics life sciences English language mangithi English language ngiqonda ukuthi ngaba English as a first additional or ngaba English as a home bese kuba i-agriculture ke njengoba ngikade ngikhuluma nge-guidance noma ke sinikeza umhlahlandlela lapha ke eKZN Matric Academy noma eKZN Matric Academy ngisho kahle senza noma ngabe yini ukuguide ke wena njengoba siye sithi why sihlukanisa thina kwezinye zezikole it's because thina koqala sinama classes we've got face to face classes la uzobe ufundiswa khona uthisha siyakumentorisha uma ukhuluma ngezele bona lawo bantu senze lento sibiza ukuthi career guidance la sibime khona ama university ahlukahlukene azokuchazela ngama course ahlukahlukene senze ke noku-applyisa nje university application nama personal lento sibiza ukuthi ama personal tutor yini ama personal tutor ila khona sike silanda umuntu okwazi uyazi mathematics njengoba nje mina ngigudu ku mathematics ngeke ungibophe nge-mathematics ngafuthi sengingaphandle ngoba ngafuna ngishayile isibalo nje unikeze so ukulanda abantu abafana nathi ke bezokulekelela beside uthisha usuke kufundisa sasicini lapho ke nama bursary siyakulekelela throughout sisafunda emayiphumela ama bursary ngoba ayaphuma ku transport government yawakhipha endaweni eziningi zakhipha siyabuyisa so applyise sikwazi ukukusiza ukuthi ukwazi nawe ukungena university. So onjani lo thola ama bursaries? Umuntu othola ama bursaries ngathi ke kuhluka ngemkhakha ngoba sinama students aka general sinama student aka accounting sinama students aka physics so masibheka nje ukuthi thina ama bursaries asinawo aphumile imaphi sithathe lawo ama bursary ke thina ke ebese sithi lapha aka science nawo ama bursary ka science aba accounting nawo ama bursary accounting nokwazi ukuthi izingane zisuke ifisa ini. Okay, ama-fees akhona kanjani? Cha ama-fees mfowethu akuduli uzuthole nje ama-fees uma umlaleli sizokunikeza nazi inombolo ongakwazi ukuthi uyishayele ukuze ukwazi ukuthola yonke ke into eyumhlahlandlela nokuthi sisebenza kanjani nokuthi siqala nini sesikunikeza sithi nje la ungasithinta enombolweni elula kakhulu ku WhatsApp ngoba sino WhatsApp siya WhatsApp manje kunombolo ethi 063 748 2798 ngicela ukuyiphinda 063
07482798 uthumela nje unyaka waqeda ngawo uvele ke thina sikuthumelele yonke into ephathene nesikole. 2 ungaphinde futhi usifonele uma ukuthi nje ufuna ukufona enambeni nje kaprincipal ethi 072 266 2098. Yilapho uzokwazi ukuthi usithole khona ke sikunike uthisha omkhulu ufuna ukukhuluma naye nje personally noma ungathumelela nje inombolo le nombolo ufonele le nombolo yesikole ethi 031305 0733 0313050733. Sinama branches ke amabili ibranch yokuqala ikwaNongoma lapha eNongoma primary kuzobe kufundelwa khona to ibranch yesibili ilapha eMgungundlo njoba silapha eMgungundlo. Where about eMgungundlo? Lapha eNdumiso campus lapha eMbali. Oh wow. DUT sikhona. Seduze. All right principal mhlambe ke umuntu ongabuza ukuthi ke mhlambe kulezi izifundo ngenza njani ngifunda ngiattenda zonke insuku mhlambe uma ukuthi mhlambe khona umsebenzi engwenzayo iceleni mhlambe ngibamba itoho somewhere ngingakwazi ukufunda ngepost noma ngikwazi ukufunda for part time noma ngiattend. Mfowethu ubuza umbuzo omhle kakhulu kubantu bengibuse eclassini bengizothi excellent. Mfowethu la ma upgrade isikole esi part time. Uzo attendwa Monday to Saturday, futhi Monday to Friday ngena ngo3 o'clock uphunywe ngo6 ntambama bese kuthi ngomgqibelo ngena ngo8 o'clock uphunywe ngo2. But wehluke ekuthenini wena yiziphi izifundo olokhuzana ozi upgrade. So umuntu mayezo upgrade ngithi upgrade mhlawumbe mathematics ne life sciences. Lo muntu lo aka attend Monday to Friday because uzoza yena mangena i-maths ne life sciences. Uma usebenza kubalula kakhulu ngoba sikunikeza incwadi eqhamuka esikoleni ehamba ya kumqashi wakho esho ukuthi umfanuphetheni wakwaZulu he or she is currently studying KZN Matric Academy. Ehambisa umqashi wakho uyocela ukuthi cela ukuthi ngalesi sikhathi lesi akwazi ukudedela uhambe yofunda. Akekho kumqashi onganqabela ukuthi ingane ihambe yofunda noma umsebenzi ahambe yofunda. Okay, so kulokhuzana anithathe eminyaka ukuthi noma bekuthiwa how old are you noma kuthiwa we are old eminyaka ukuthi walokhuzanini. Hayi angithi udepartment wethu kunama classes awu 2 from 2016 backwards for 1980 labo bantu ababhala ngo May June bese kuthi ke laba ba so 2016 to 2019 babhala ke ngo-October November. So ke noma ngakuthiwa usumkhulu noma kuthiwa uyibrother ushadile nonkosikazi yize KZN Matric Academy sizokusiza ukwazi ukuthola umatric wakho. So kujikisa ukukhombisa nje ukuthi kahle kahle kuyenzeka noma uyasebenza ade ngifona nje abanye abantu ebefona abanye bayasebenza abanye omunye uyakhala uthi ufuna ukulungisa umatric wakho unezinto eziningi ubaba omdala ngithi no sondela sizokwazi as long as nje mawusukhulisa umdala uyitshela ukuthi you can do it. Asinayo lento ukuthi cela ubhalisa connection okubhala usibhalele cha thina what we do we teach your mind so that you can be able ukuthi ukwazi ukuthi uhambe uyobhala wena bese uyayiphasela wena so that you can be proud of yourself. All right, anyway ke mhlawumbe ke mokuthi ke ufuna ukubuza nje some principal at something ngamnikeza lapha ke that number to tell is 08221 8319